Ya la siphethe ugcina imhlongo udlalelani? Brothers. Udlalela iBrothers. Yeah. Ngikubonile udlala la. Ubudlala number ba? Udlala 11. Udlala 11. Yeah. Oh, ngiyakubona indlela okora ngayo amagoli, wenza ngani uzina ushaya amagoli? Coach wami angiqeqesha ejimini ngakho ngishaya amagoli. Oh, uyaniqeqesha? Yeah. Ikuphi nje wena njenge-striker akakwenzisa wona mhlawumbe kumele emehlo ukubonayo? Ukushaya uvula isikhala, uphase, nokukhahlela ibhali, ukhahlela. Okay, uyafunda esikoleni? Yebo ngiyafunda. Ufunda ba? Grade 8. Oh, ngcono ukufunde. Ukhona umdlali mhlawumbe ku-PSL obukela kuyena mhlawumbe uthi nawe uyafisa ukufana naye? Ukhona. Uba? Mfukeng. Umfukeng? Yeah. Uyazi ukuthi kuze ube umfukeng ufuna wenzeni? Yeah, kufanele ngidlale. Oh, okay. Kuhle-ke muwazi, kodwa nje ngingakusho kuwena ukuqhubeka umisele, ulithande ibhola, udlale into oyithandayo, uze nasejimini, ungasabi into oyidlalayo uqhele ngayo yazo. Kodwa ukudlala kwakho ungadlali ukuthi ufuna ubani, ufuna ukuwucoach noma ufuna ukuwuhlelo. Udlale nje into ekuthokozisayo nothembayo ngawo, uzobona uzoba number 1 striker we-national team iBafana Bafana. Nafisa ukuyodlala kuBafana Bafana? Ngiyafisa. Hayi, qhubeka nje ibambe lapho uzoba iyona number 1 wakhona. Thank you.